Ngibingelela kubo bonke abantu le video ezofika kubona. Ngeyi-15 kuye waphuma i-albhamu ekaKhosana Mfokampungose Idlamlenze. Le albhamu ethi Angidlali Ngezingane. Siyazi kumlando kaMfokampungose ukuthi wafika nini endimeni kaMaskandi from 2011 kuze kube manje. Siyazi-ke ukuthi umsebenzi wakhe uyawunakekela, uyawuhlonipha, wenza ngakho konke okusemandleni ukuthi akhiphe lento ezofunwa abathandi bomculo, abantu abamlandelayo, abawuthandayo umculo wakhe. So sike sathi khona ukuphamisa amehlo ukuthi izoba ney'ngoma eziwu-19 i-albhamu. Kodwa-ke lokho-ke akubanga inkinga cause siyazi ukuthi indoda ey'miselayo uma yenza into, indoda ithatha isikhathi uma yenza into. I-albhamu kuyenza kahle kakhulu-ke online, abantu bayi-check-a ku-Spotify, iTunes, YouTube, nakuzo zonke-ke iy'ndawo lapho etholakala khona. Akumele abantu bekuqonde ngoKhuzani. UKhuzani umculo osemkantshubomvu, umculo osenesikhathi esendimeni. Uzuzile izinto ey'ningi, uyayi-understand-a i-game ukuthi ihamba kanjani when it comes to music. U-understand-a ama-ins and outs nathi esilandela umculo kamaskandi esingawazi. Uma ebhala ingoma uyajula, ipeni liyajula, uyabhala emqondweni uyajula. So usungacabanga-ke nawe-ke kule albhamu ayikhiphile, ukhipha ama-hit odwa i-albhamu. Sithi asimbongele, simhayalisele emsebenzini wakhe omuhle.